Wengane zawethu impela sibona laphana ke igcwame lisha njengoba ke selivesana lathi ke azilime ke ziye etsheni kweyakhe ke naye uCasper Nyovesi. Rapha masikhuluma kakhulu ke wengane zawethu impela ke isiqale senibingelele kuyona ke Mbuso City MTV sithi nje uma usaqala ungena kuyona i-channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe nawo notification bell khonza uzithola zonke izindaba ke shishayo nazo ke zitrendayo. Ke wengane zawethu impela sibona laphana ke igcoka make elisha njengoba ke selivizana lathi ke impela ke azilime ke zibheke kulona ke itshe phakathi kwakhe naye uCasper Nyovesi. Kanti ke sokhumbula ke wengane zawethu ukuthi yena uCasper Nyovesi ke wacela lona ke igcwame lisha ukuthi cha impela ke wendoda engazuthi ke mina nawe ke kuzomela ke sidibane khona phana ke eringini. Kanti ke lokhu wengane zawethu impela kweza emva kokuba ke yena uCasper Nyovesi ke wakhala ke ngerecord of the year eyanikeza yona ke igcwame lisha wathi yabona ke lona ke bokumele ukuhlomule ke intokazi ke yaphesheya uThayila. Kanti ke wengane zawethu impela ke lezo ndaba lezo ke ezange zingene kahle kulona ke igcoka make elisha okwenze ukuthi impela ku Casper Nyovesi ke egcina ke esecela yona ke lensizwa ke yakwamanqele ke eringini. Ke wengane zawethu impela kasazi futhi ke asazi elokho ngempela ukuthi ke iyuzala ke inkomone ngoba cha impela ke nalo ke igcwame elisha ke selivumela ke challenge. Kanti ke wengane zawethu impela ke kubonakala indlela ke lana ke igcwame elisha ke elizikhandla ke ngayo ngoba cha impela ke lokho nje lithathi ke ama video ke likhona phana ke ejimini lizilolongela yona ke lempi ke wengane zakwethu. Ke wengane zawethu impela uvezile ukuthi ke kuyona ke lempi ke yobe hamba ke nentokazi ke ezimbini okuyena ke nomcebo zikode naye uMawo okuyizintokazi ke azifeaturishile kuzona ke izingoma ke ezidlo uBhedu ke wengane zakwethu. Mina ngimbuso City MTV ngithi awungivumele ngehle ngobonda idibani yona ivideo elandelayo.